Sacela ukunibingelela nonke bazalwane egameni umfilithi uKristu inkosi yethu. Amen. Namhlanje isifundo sesifundayo senza usifundo 12. Isihloko sesifundo 12 sithi ukugcinwa ngcwele kosuku lweSabatha. Ukugcinwa ngcwele kosuku lweSabatha. Masithandaze. Siyabonga umdala amazwe nomhlaba ukuthi usenzele futhi lesi sikhathi sokuthi siphinde sizwe izwi lakho. Sengathi inkosi ungathulisa konke usathane akakuletha afuna ukukuletha ey'mpilweni zethu ukuze singakuzwa silabele yiyo lemnako nkosi. Bese kwangathi awukhulumanga mase sisenza ekugcineni kube ukubhujiswa kwethu. Sicela usiphe ukuthula komphefumulo sikuzwe izwi lakho, khulumisana iy'mpilo zethu sincenga. NgoJesu siyathandaza. Amen. Ngiphinde ngibabingelele abazalwane egameni lomfilithi uKristu inkosi yethu. Isihloko sesifundo sethu sanamhlanje sithi ukugcinwa ngcwele kosuku lweSabatha. Indima nayekhanda kulesi sifundo eyengamele lesi sifundo u-Exodus 20 uverse 8-11. Exodus 20 uverse 8-11 indima nayekhanda eyengamele lesi sifundo sokugcinwa ngcwele kosuku lweSabatha. Ufundeka kanjena-ke Exodus 20 uverse 8 kuya kuverse 11. Uthi, khumbula usuku lweSabatha ulungcwelise. Izinsuku eziyisithupha uyakusebenza uwenze wonke umsebenzi wakho. Kepha usuku lwesikhombisa luyiSabatha likaJehova uNkulunkulu wakho. Awuyikusebenza msebenzi ngalo, wena nendodana yakho nendodakazi yakho, nenceku yakho nencekukazi yakho, nezinkomo zakho nomfokazi osemzini wakho. Ngokuba ngezinsuku eziyisithupha uJehova wenza izulu nomhlaba nolwandle nakho konke okukukho. Waphumula ngosuku lwesikhombisa. Ngalokho uJehova walubusisa usuku lweSabatha walungcwelisa. Amen. Inhloso yalesi sifundo ukufumana ukuthi umuntu angasithola kanjani isibusiso uNkulunkulu asibeke osukwini lweSabatha leqiniso okulosuku lwesikhombisa. So khona isibusiso esitholakalayo lapho. So inhloso yalesi sifundo ukuqonda ukuthi umuntu angasithola kanjani leso sibusiso esivela kuNkulunkulu esifunyanwa abantu abazisa noma abakhumbulayo lolu suku lweSabatha belungcwelisa. Ngoba yini? IBhayibheli lisibonisa ngokusobala ukuthi iSabatha likaNkulunkulu lamandulo liseyiSabatha likaNkulunkulu leqiniso namhlanje. Uyabo, so umuntu uzibekele olwakhe usuku kodwa uNkulunkulu akalubusisanga. Sikhumbula sathi isifunda soluthi ey'nsukwini eziyisikhombisa uNkulunkulu wabusisa usuku olulodwa kuphela lwesikhombisa alibiza ngokuthi luyiSabatha. So ngoba yindaba uNkulunkulu engalibusisanga lolu suku olubekiwe la emhlabeni, uNkulunkulu akalubusisanga lona ngoba lona lolo phawu luwuphawu lokuhlubuka lolu suku olubekwe umuntu emhlabeni, luwuphawu lokuthi abantu bahlubukile. So kufanele ukuba sifunde ukuthi ligcinwa kanjani lube ngcwele usuku lweSabatha. Okay, usuzwile ngosuku lweSabatha. So sekufuneka ukuthi umuntu ekhaya afunde ukuthi lugcinwa njani-ke ngcwele usuku lweSabatha. So umbuzo woNkulunkulu mhlawumbe umuntu angazibuza wona ukuthi uNkulunkulu wabusisa luphi usuku na? Okay, uNkulunkulu wabusisa luphi usuku na? Okay, sikutholele ezifundweni ezidlule. Mhlawumbe-ke ngizothi uma ngiqeda nje lana kancane umuntu uzobe esephendukile. So umuntu mhlawumbe into yokuqala edingakalayo emyalelweni weSabatha itholakala lapha na-Exodus 20 verse 8. Okokuqala nje usuku okudingakalayo emyalelweni weSabatha. Exodus 20 verse 8 uma ufunda uthi, khumbula usuku lweSabatha ulungcwelise. Khumbula usuku lweSabatha ulungcwelise. Okokuqala nje lokho umuntu adinga ukuthi akwenze ukuthi ulikhumbule lolu suku lweSabatha wenze njani? Ulungcwelise. Mhlawumbe-ke umbuzo ukuthi silikhumbula ngayiphi inhloso yeSabatha na? Akithi kuthiwa khumbula usuku lweSabatha ulungcwelise. So uma uzoqaphela la, ukugcinwa kweSabatha kufanele kukhunjulwe lonke isonto. Zithi day one Sunday ukhumbule ulungiselela iSabatha ulikhumbula, yabo. So ukugcinwa kweSabatha kufanele kukhunjulwe lonke isonto. Akufanele kube khona amalungiselelo ohambo noma omsebenzi enziwayo angenza ukuba sephule lo myalo. So
uyakhumbula ngo-Sunday ukuthi okay ulungisele iSabatha. So it is rare, akufanele ukuthi kube khona uhambo uyohlela ukuthi uzolihamba ngo-Friday, ungahambi zonke lezi iy'nsuku. Angithi uyabo, wazi kahle ukuthi ngase kwenza ubuye sekushone ilanga noma iSabatha seliqalile. So akufanele kube khona amalungiselelo ohambo noma umsebenzi enziwayo angasenza ukuba sephule lo myalo, yabo. Ngoba ukugcina kweSabatha kufanele kubuse wonke umsebenzi wethu kulezi zinsuku eziyisithupha ezandulelayo namasonto onke. So lezi iy'nsuku eziyisithupha ngenza umsebenzi walolu suku namhlanje, kodwa ngiyakhumbula ukuthi kuneSabatha engiyakulona. Angithi yabo. So ukuhlela kwemisebenzi yamanje, kodwa ngiyakhumbula ukuthi ngosuku khona usuku engilungiselayo, usuku lweSabatha. Injalo indaba. So mhlawumbe umbuzo angazibuza wona esekhaya ukuthi-ke, ubani owenza ngcwele usuku lweSabatha? Ubani owalenza ngcwele usuku lweSabatha? Cela uphinde ngifunde Exodus 22 verse 11. Sizocathula kancane, ngiyazi ukuthi omunye uzothi lamavesi afundiwe noma ey'fundweni ey'dlulileyo kufumene lokhu, kodwa ake sikuphinde futhi, yabo. So umbuzo uthi-ke, ngubani owalenza ngcwele usuku lweSabatha? Uma ufunda Exodus 20 verse 11 uthi-ke, ngokuba ngezinsuku eziyisithupha uJehova wenza izulu nomhlaba nolwandle nakho konke okukukho, waphumula ngosuku lwesikhombisa. Ngalokho uJehova walibusisa usuku lweSabatha walungcwelisa. Ubani? uJehova. So uma uzoqaphela la, nguNkulunkulu owenza usuku lweSabatha lube ngcwele. So kufanele siligcine lube ngcwele thina, ngoba uNkulunkulu vele walenza ukuthi libe njani, libe ngcwele. Mhlampe umbuzo akazozibuza wena esekhaya ukuthi-ke, ngokweBhayibheli liqala nini iSabatha na? NgokweBhayibheli iSabatha sengiyalikhumbula, sengifisa ukulazisa noma uhlonipha, liqala nini? Abanye basho iy'khathi o-6, omunye ngo-6, omunye uthi ngo-6, omunye uthi ngo-5. So sicela ukubuza ngokweBhayibheli ukuthi iSabatha liqala nini. Sizofunda iy'ndimane eziwu-3, amavesi awu-3 azosisiza la. So okay, kwi-chapter kaGenesis 1 sizoqala khona sifunde amavesi awu-4. Kwi-chapter uGenesis 1 ngifunda uGenesis 1 verse 5, 8, 13 no-19. Genesis 1 verse 5, verse 8, verse 13 no-verse 19. Yebo. So ngizacala ngo-Genesis 1 verse 5. Verse 5 kuGenesis 1 uthi, uNkulunkulu wabiza ukukhanya ngokuthi yimini, ubumnyama wabubiza ngokuthi ubusuku. Kwaba ngokuhlwa, kwaba ngokusa usuku lokuqala. Bengifuna leyo line lapha ekugcineni. Uthi uNkulunkulu kwaba ngokuhlwa, qala ngokuhlwa, bese sithi kwaba ngokusa usuku lokuqala. Kanjalo futhi uma ufunda uverse 8 lapha kuGenesis 1 uthi, uverse 8, uNkulunkulu wabiza umkhathi ngokuthi izulu. Mase sesithini futhi? Kwaba ngokuhlwa, kwaba ngokusa usuku lwesibili. Uma ufunda uverse 13 khona kuGenesis 1 uthi uverse 13, kwaba ngokuhlwa, kwaba ngokusa usuku lwesithathu. Uverse 19, kwaba ngokuhlwa, kwaba ngokusa usuku lwesine. Yabo, uNkulunkulu uma ekhuluma indaba yokuqala kosuku uyiqala ngokuhlwa. Uyumuza umuntu uma ethi kuthiwa yindaba uhambe ufike ebusuku sekushaya ngisho u-8 mase ethi ngihlwelwe. Angithi yabo. So uNkulunkulu uma ekhuluma indaba yokuqala kosuku uthi kwaba ngokuhlwa. So liqala ngokuhlwa uNkulunkulu usuku kuyena. Ngicela siphangise sifunde incwadi uMark 1 uverse 32. Incwadi kaMark 1 uverse 32. NguMark 1 verse 32. Mark 1 verse 32 uthi, kwathi ukuba kuhlwe selishonile ilanga, baletha kuye bonke abagulayo nabakhwelwe ngamadimoni. Kodwa bengifuna lapha neqaleni verse uma isafunda ithi-ke, kwathi ukuba kuhlwe selishonile ilanga. Amen. So uMark 1 verse 32 sichazela ngokuhlwa. Uma ethi umuntu kuhlwile, yabo. Uma ethi umuntu hayibo sekuhlwile, shithini selishonile ilanga, yabo. Khona umehluko phakathi ukuthi kuyahlwa noma ngokuthi phakathi kwamabili ebusuku. Abanye baze bethini, yebo, phakathi kwamabili ebusuku. Khona umehluko phakathi kwey'ntatha. uNkulunkulu uma ekhuluma ngosuku uthi usuku liqala uma kuhlwa, kwaba ngokuhlwa, kwaba ngokusa usuku lwesithathu. Angithi yabo. So uma sifunda uMark 1 verse 32 usho uMark 1 verse 32, kwathi ukuba kuhlwe selishonile ilanga. Ukuhlwa yini? Ukushona kwelanga ngokweBhayibheli. Ngicela sifunde ivesi yokugcina uLeviticus 23 verse 32. Leviticus 23 verse 32. uLeviticus 23 verse 32 uma siwufunda wona
uthi Leviticus 23 verse 32, kuyakuba yisabatha lokuphumula kuzothileyo kini, nithobise imiphefumulo yenu ngolwesishiyagalolunye lwenyanga. Okay, ngifuna lana mase kuthiwa-ke kusihlwa, kusukela kusihlwa kuze kube kusihlwa anogcina isabatha lenu. Amen. Uma sofunda lamavesi siqale wasawuthola uGenesis uthi uNkulunkulu uncwadi neGenesis uma kuqala usuku liqala ngokuhlwa. Akukhulunywa indaba yesikhathi ukuthi iwashi lithi 6, cha, wonke umuntu uzobuka ilanga ngoba selishonile ilanga sekuhlwile. So kwaba ukuhlwa kwaba ukusa usuku lokuqala. uNkulunkulu uveza usuku uma liqala kanjani uma kuhlwa. uMark uyasichazisela ukuthi ukuhlwa kusho ukuthi uma sekushone ilanga. So uLevi uthi uNkulunkulu-ke kusukela kusihlwa, uyabo, kuze kube kusihlwa anogcina isabatha lenu, akasibeki isikhathi ngoba uma uzoqaphela la ilanga alehluleki ukuba lisho isikhathi esiqondile. Babathembele amawashi, siyabonga i-technology. Uthi uNkulunkulu usinikeze sonke istandard ukuthi nongali-afford iwashi kodwa athi uma ibona usuku akwazi ukubona ukuthi uNkulunkulu ethembekile, nami befuna ukuthi ngazi ukuthi sekuwolunye usuku namhlanje, nanti ilanga selishonile. Ngithi yabo, so ilanga lehluleki ukuba lisho isikhathi esiqondile. Kude le abantu bengakaqali ukwakha amawashi, uNkulunkulu wayemise ukuba ilanga lehlukanise ukuqala nokuphela kosuku. Yebo, ngiyakhumbula bazalwane sifunda uGenesis 1 verse 14 lapho khona uNkulunkulu lapho kuthiwa khona wakha iy'nkanyezi ezisezulwini. Yebo, ethi ukuze izokwazi ukwehlukanisa imini nobusuku zibe izibonakaliso zezinkathi nezezinsuku nezeminyaka. Yebo, so ilanga-ke uNkulunkulu siyathola ukuthi kude labantu bengakaqali ukwakha amawashi, uNkulunkulu wayemise ilanga ukuba lehlukanise ukuqala nokuphela kosuku. So luqala njalo ngokuhlwa usuku. Lokhu kwabonakala khona emlandweni wokudala laphana kuGenesis 1. So nangesikhathi sikaKristu kwakuyilokhu kusenjalo. Ngakho isabatha liqala ekushoneni kwelanga ngosuku lwesithupha. Usuku lwesithupha lolo lwaziwa ngokuthi uLwesihlanu, abanye bathi uFriday, ake sisebenzise igama elithi Friday. So isabatha liqala uma kushona ilanga ngoFriday, angithi yabo, liphele ngomgqibelo ekushoneni kwelanga ngokukaNkulunkulu nje. Ayikho indaba yesikhathi ukuthi u6 noma u5. uNkulunkulu uthini? Isabatha liqala ekushoneni kwelanga ngosuku lwesithupha kuFriday, liphele ngomgqibelo ekushoneni kwelanga, noma ngalo-ke isabatha uma ilanga lishona. Yebo, so uma kusenjalo-ke khona umbuzo mhlawumbe umuntu akazibuza wona ukuthi iluphi usuku lokulungiselela na? Mhlawumbe uyokuzwa abanye abantu bethi happy preparation day, amalungiselelo amahle. So iluphi lolo suku? Yabo, so sengakawuphenduli lo mbuzo, mhlawumbe umuntu akazozibuza wona umbuzo othi okay, shuthi-ke mina ngoba ngeke ngisasebenza ngesabatha shuthi ngizofika ngaligcina isabatha, kodwa well-ke what about ezinye iy'nsuku? Yabo, noma mhlawumbe umuntu uzoyibuza ukuthi umuntu ulindeleke ukuba asebenze izinsuku ezingaki na? Mhlawumbe zingaki nje iy'nsuku ngoba ziwu7 sesitholile ukuthi ngosuku lwesabatha sithena asiyokwenza msebenzi ngalo. Okay, ngabe khona yini olunye usuku olumise ukuthi singasebenzi ngalo ngokukaNkulunkulu ngokweBhayibheli na? So ngicela sifunde Exodus 20 verse 9. Exodus 20 verse 9. Exodus 20 verse 9 uthi, izinsuku eziyisithupha uyakusebenza uwenze wonke umsebenzi wakho. Amen. Izinsuku eziyisithupha uyakusebenza uwenze wonke umsebenzi wakho. Shuthi ngokukaNkulunkulu zithi Sunday ngesonto, usuku lokuqala eviki, uthi uNkulunkulu sebenza ngesonto, sebenza ngoMsombuluko, sebenza ngoLwesibili kuze kufike uFriday. Uthi uNkulunkulu izinsuku eziyisithupha uyakusebenza uwenze wonke umsebenzi wakho. Yazi uma uzoqaphela la, noma ngubani ongasebenzi, mhlawumbe into ekufuneka siyazi noma engathi okunye simele ukuba sikwazi ukuthi noma ngubani ongasebenzisi isikhathi sakhe emsebenzini onosizo ngalezi zinsuku eziyisithupha zomsebenzi, wephula umthetho njengaye osebenza nangosuku lwesikhombisa. So kubalulekile ukuba umuntu asebenze ngokwethembeka izinsuku eziyisithupha ukuze akwazi ukuthokozela ukuphumula nesibusiso sosuku lweSabatha. Amen. So sebenza muntu wenkosi kulezi zinsuku eziyisithupha, ungangeni osukwini lokuphumula uthi uphumula kanti ucabanga iwashingo uyishiye kubhasikidi. Yabo, ngoba izulu uNkulunkulu sefuna ukusibusisa ngemvula la ntambama, ubona liza amafu, abanye bayajabula bathi amen abalikhumbulile usuku lweSabatha.
uyacabanga ukuthi ngangiyali le mvula lena ngifuna ukuwasha mina ngosuku lokuqala. No, uthi uNkulunkulu ngokucabanga umsebenzi engqondweni yakho ngosuku lweSabatha uyafana nomuntu osewenza lowo msebenzi physical, so uliphulile iSabatha, yabo. So noma ubani ongasebenzisi isikhathi sakhe emsebenzini nosizo ngalezi zinsuku eziyisithupha zomsebenzi wephula umthetho njengaye osebenza ngosuku lwesikhombisa. So ukuthi ngihleli la kodwa nginezinto ey'khona ekhanda, ngiyafana nalona ovele wangakhonza uNkulunkulu wavele wakhetha ukuthi yena uzokwenza leyo msebenzi. Angithi yabona? Yebo, kunjalo. So mhlampe umuntu umbuzo angazibuza wona ukuthi okay, iSabatha liwusuku lwesikhombisa, lelo suku oluza emva kwesikhombisa shushu uFriday loyo, ukuthi lubizwa ngokuthiwani usuku olwandulela iSabatha ngokweBhayibheli? La emhlabeni sithini? Sithi uFriday, angithi? So ngekweBhayibheli libizwa ngokuthiwani usuku olwandulela iSabatha? Cela sifunde uLuka 23 verse 54. Luke 23 verse 54. Luke 23 verse 54. Luke 23 verse 54. Libizwa ngokuthiwani usuku olwandulela iSabatha na? Okay. Uthi uLuke 23 verse 54 wakhona. Ngixolisa. Uthi kwakulusuku lokulungisela iSabatha laseliza kuqala. Amen. ngokweBhayibheli uLwesihlanu ubizwa ngokuthi usuku lokulungisela, yabo. Kuthiwa kwakungusuku lokulungisela iSabatha laseliza kuqala. So lolu suku olwandulela iSabatha abanye balibiza ngokuthi uFriday, eBhayibhelini kuthiwa usuku lokulungisela, ngoba kade sinombuzo omkhulu ubuza ukuthi iluphi usuku lokulungiselela na? Usuku lokulungiselela uLwesihlanu, abanye bawubiza ngoFriday. Uma sekuqonda uLwesihlanu kushona ilanga sekuqala iSabatha. So umuntu umbuzo azibuza wona ukuthi kufanele kwenziweni ngosuku lokulungiselela na? Nanti lolu suku lunegama luzemva kweSabatha. Sisebenza msebenzi muni noma kufuneka senzeni ngalolu suku lokulungiselela na? Exodus 16 verse 23. U-Exodus 16 verse 23 ufundeka kanje uma kubuzakala ukuthi kufanele kwenziweni ngosuku lokulungiselela na. Verse 23 uthi, wathi kuzo, lokhu kuyikho uJehova akukhulumileyo. Kusasa kulusuku lokuphumula, iSabatha elingcwele likaJehova. So yosani lokho eniyakukosa, nipheke lokho eniyakupheka, nizibekele konke okuseleyo kulondolozwe kuze kuse. Amen. Yosani lokho eniyakukosa ngalolu suku lokulungiselela, nipheke lokho eniyakupheka, ngoba kusasa kuyini? Usuku iSabatha likaJehova. Nizibekele khona ukuba nidle nini? Ngakusasa. Ngoba yini na? Uma uzoqaphela la ngoFriday noma uLwesihlanu makuphelele wonke amalungiselelo eSabatha. Kufanele ubone ukuthi izembatho noma izingubo zilungile, 1. Nokuthi kuphekiwe konke okuphekwayo, ngoba sipheki ngeSabatha. So sipheka ngosuku lokulungiselela. Abanye futhi uNkulunkulu abasizile bayapheka ngisho nangoLwezini, yabo, ngoThursday. So uma kuphelele wonke amalungiselelo eSabatha, kufanele ubone ukuthi izingubo zilungile nokuthi kuphekiwe konke okuphekwayo. Asipheki ngeSabatha, bazalwane. Bakhona ababenza excuse bethi ukudla kuyabola, so bazopheka ngeSabatha. So uNkulunkulu uyakunqaba lokho. Masifunda Exodus 16 verse 23 uthi uNkulunkulu akupheke ngosuku lokulungiselela, kuyisona ukupheka ngeSabatha. So nokuthi kuphekiwe konke okuphekwayo, nezicathulo mazicubezeliswe futhi umzimba ugezwe nawo, yebo. Nezicathulo mazicubezeliswe futhi nomzimba ugezwe nawo. Bazalwane, ngosuku lokulungiselela lapha sigeza khona ngamandla, yabo. Ngisho kungathiwa ngoba imisebenzi esiyenzayo yehlukene. Abanye basebenza ngogrease emsebenzini yabo, abanye basebenza
ngenhlabathi, udaka, miningi imisebenzi esiyenzayo. Ngisho nathi umuntu usebenza kangcono, kodwa ukugezisisa, ukugeza thoroughly sikwenza ngosuku lokulungiselela. Siyabona ukuthi iy'cathulo zibhoniwe, kuphekiwe, ku-ayiniwe, nathi uqobo nomzimba nawo uyagezwa ngosuku lokulungiselela iSabatha. So kungenzeka lokhu uma ungakwenza kube umthetho wakho, so uzokwenza. Uma kwenzeka kube umthetho wakho lokhu uzokwenza, kungenzeka. Akufanele iSabatha lisetshenziswe ekuchibeleni izingubo nokupheka ukudla. Akufanele kwenzeke lokho, nokufuna izinto esizithandayo. So noma yikuphi okuwumsebenzi esinawo lapha ezweni, akufanele ukuthi sikwenze ngeSabatha. Phambi kokuba ilanga lishone, makubekwe phansi yonke imisebenzi, nawo wonke amaphephandaba, abanye bafunde o-newspaper, ngithi amamagazini. So ngaphambi kokuba ilanga lishone ngosuku lokulungisela, siyakubeka phansi lokho, yonke imisebenzi ebesiyenza siyibeka phansi, even nanokukhuluma ngayo. Uyabo, usuye uphumile emsebenzini kwamlungu, kodwa usatholakala lokhu uxoxa iy'ndaba zasemsebenzini, siyakuyeka lokho. Uyabo, so namaphephandaba, abanye bafunda amaphepha, bebuka amamagazini, abanye babuka ama-TV, konke lokho akubekwe phansi. Ngakho-ke siyacela bantu ukuthi bazali, chazelani izingane zenu kahle yonke imisebenzi yenu kanye nenhloso, nizinike isabelo emalungiselelweni okugcina iSabatha njengokomthetho. Uyabona. Amen. Siyabonga uNkulunkulu. So masiyiqaphele ngomona imingcele yeSabatha. Sikhumbule ukuthi umzuzu ngamunye unikezwe ukuba kube yisikhathi esiyingcwele. So phambi kokuba iSabatha liqale, kufanele ingqondo kanye nomzimba wonke ususe emsebenzini yezwe. Ngoba kungenzeka uthole ukuthi omunye usethi usesabatheni, kanti ucabanga ingqondo yakhe lapha yakubangani bakhe, noma lapha emsebenzini wakhe, noma lapha esikoleni. So kufanele sikuqaphele lokho, masiyiqaphele ngomona imingcele yeSabatha. Phambi kokuba iSabatha liqale, kufanele ingqondo kanye nomzimba wonke kususwe emsebenzini yezwe. So uNkulunkulu walibeka iSabatha ekupheleni kwezinsuku eziyisithupha zokusebenza, ukuze abantu ke beme bacabange ngokuthi bazuzeni ngokulungiselela kwabo esontweni lilonke nje, belungiselela umbuso ongamukeli isoni. Isoni lo muntu ophula umthetho. Khona umbuso ozayo uNkulunkulu azonika abantwana bakhe, hhayi lezi zoni ezilokhu zithi mhlawumbe uNkulunkulu unomusa, uNkulunkulu unomusa. Uzokwamukela izoni eziphendukile, yabo, hhayi ezifuna ukuzivuna zona esonweni. So inhloselo ukuthi uNkulunkulu walibeka iSabatha ekupheleni kwezinsuku eziyisithupha zokusebenza, ukuze abantu ke beme bacabange ngokuthi bazuzeni ngokulungiselela kwabo esontweni, belungiselela umbuso ongamukeli isoni. So kufanele ukuthi iSabatha elinye nelinye sibuyisane nemiphefumulo yethu, ngoba sibone ukuthi isonto lonke leli eseliphelile lisilethele inzuzo noma ukulahlekelwa okuthile emoyeni. Sisesabatheni manje, uyabuka abantu ade uhleli nabo ukuthi kade uthini, ngabe uzuzile ni spiritually noma ulahlekelwe, yabo. So uNkulunkulu usisizile ngalo ukuthi kube njalo. So umbuzo mhlawumbe umuntu akazoba nawo ukuthi usuku lweSabatha lungagcinwa kanjani lube ngcwele. Okay, sizwele thina khumbula usuku lweSabatha ukungcwelisa. NgoSonto uyalikhumbula, ngoMsombuluko uyalikhumbula. Ulwela ukuthi lithi lifike usuyiqedile yonke imisebenzi yakho khona uzophumula. Uyabo. So umbuzo ukuthi usuku lweSabatha lungagcinwa kanjani lube ngcwele, noma mhlawumbe ake siqale sibuze nje omunye umbuzo ukuthi-ke kuchazwa kanjani ukugcinwa kweSabatha ngempela na? Kuchazwa kanjani ukugcinwa ngeSabatha ngempela na? Cela sifunde incwadi Isaiah 58, Isaiah 58 uverse 13 noverse 14. Isaiah 58 uverse 13 noverse 14. So ufundeka kanjena u-Isaiah 58 uverse 13 noverse 14. Uqala uthi 13, uma ulibuyisa unyawo lakho kulo iSabatha, ukuze ungenze umsebenzi wakho ngosuku lwami olungcwele, ulibize iSabatha ngokuthi intokozo, nolungcwele lukaJehova ngokuthi lunodumo. Uludumise, ungahambi ngezindlela zakho, ungawuqhubi umsebenzi wakho, ukhulume ize. Uverse 14 athi-ke, khona uyakuzijabulisa kuJehova, ngikukhweza ezindaweni eziphakemeyo zomhlaba, ngikuphe ukuba udle ifa likaJakobe uyihlo, ngokuba umlomo kaJehova ukhulumile. Amen. Ukuthi wena uqala uma ulibuyisa unyawo lwakho kulo iSabatha, ungenza umsebenzi wakho ngosuku lwami olungcwele. Imisebenzi yakho Nkosi yami
imisebenzi yami asiyenzi ngosuku oluyingcwele. Yebo. So ulibize isabatha ngokuthi intokozo. Siyathokoza ngololu suku, sithokozele ukuba sebukhoneni bukaNkulunkulu. Angithi nolungcwele lukaJehova ngokuthi linodumo. Sathi uma okungcwele kusho ukuthi okubekelwe eceleni ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu. So usuku lweSabatha lubekelwe eceleni ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu, lunodumo, siyadumisa ngalo. Ungahambi ngezindlela zakho, ungawuqhubi umsebenzi wakho ukhulume ize. Ukukhulumize noma into osifuna ukuyikhuluma ungayibona i-useful kangakanani, kodwa uma ingaphathelene uma ingalithinti icebo losindiso, yabo. Uma ingalethi udumo kuNkulunkulu, ngisho ngathiwa mhlampe indawo lapho osebenzela khona noma mhlampe ama-plans akho, kodwa uma ukukhuluma lokhu kungaletheli muntu ukwesaba uNkulunkulu noma ukuzindla ngoNkulunkulu ngosuku lweSabatha, kuphenduka kube yize, uyabo. Noma ngingathola ukuthi akusilona ize phakathi ney'nsuku, uyabatshela iy'ndali, uyabatshela ngama-post aphumile lapho kuqashwa khona, uyabatshela nge-school fees, ubatshela ngakho konke, ngama-price. Ku-right phakathi neviki, kodwa uma usukwenza ngeSabatha kuphenduka kuba yize. Uma ukwenza-ke ubusuwumuntu ophula iSabatha, ulahlekelwe isibusiso sikaNkulunkulu. So ngoba ukhuluma ize, yebo, khona uyakuzijabulisa. Uma ungakwenzi konke lokhu uNkulunkulu uthi uyokwenza ukuthi udle ifa likaJakobe uyihlo. Sibekelwe ukuba sibe zindlamafa zombuso kaNkulunkulu. Uma silalela uNkulunkulu, usuku lakhe lweSabatha siligcina lube ngcwele ngendlela uNkulunkulu asho ngayo. So uma uzoqaphela la, isimo sethu maqondana neSabatha yisona esibalulekile, noma liba injabulo noma liba umthwalo. Konke kubambelele emoyeni elamukelwa ngawo. Uma sibona ukuthi kuwusuku olungcwele, imithetho eminingi esenqabela izinto eziningi esizenzayo, ngeke sifumane nesisodwa isibusiso, yabo. Uma sibona nje nanto lolu suku, uma sibona ukuthi kuwusuku olugcwele imithetho eminingi, yabo, ukuthi sizokale ukuthi sikhulumeni, sisabuka manje ama-TV ethu. Mina I was craving for into entontoni, ngifuna ukudlala manje ngoba yikaphi, kwasho ukuthi kufanele kulinde ishona ilanga, ngasalithanda iSabatha. So noma ungahlala ucule nabacula, kodwa ngoba inhliziyo nenqondo yakhe laphana futhi ukuthi sekuyi-break, uhambe uyikhulumelize, asikho isibusiso ozosithola uma isimo sakho sinjalo. Uyazi, ngoba kubo bonke abamukela iSabatha njengesibonakaliso samandla kaKristu okudala nokusindisa, liyoba injabulo, uyabo. Manje-ke ukubaluleka kweSabatha njengento esifundisayo kungaphezulu kokulinganiswa. Amen. Yebo, kunjalo. Okay. Mhlawumbe umuntu uzozibuza-ke ukuthi-ke imisebenzi yesisa ngabe iyavumelana yini nokugcinwa kweSabatha? Imisebenzi yesisa lapho kwenzela abanye abantu isihe, ngabe lokho kuvumelekile noma kuyiSabatha? Ngoba noma sithi nje no, siyaSabatha thina asisizi muntu. Mateyu 10 verse 10 kuya verse 12. Mateyu 12 verse 10 kuya verse 12. Ngiyaxolisa bathandekayo enkosini, ngenza iphutha. Mateyu 12 verse 10 kuya verse 12. Othi uJesu lona wayekhuluma lana bazalwane. Uthi verse 10. Bheka okay, ngicela uqala verse 9. uJesu lekuthiwa wamuka lapho wangena esinagogeni labo. Verse 10 besithi-ke, bheka kwakukhona umuntu onesandla esishwabeneyo. Bambuza bathi, kuvunyelwe yini ukuphulukisa ngeSabatha na, ukuze bammangalele? Kepha wathi kubo uJesu, ngumuphi umuntu kini enemvu eyodwa uma iyele emgodini ngeSabatha ongayikubamba ikhiphe na? Verse 12 masithi-ke, pho-ke umuntu udlula imvu kangakanani? Okay, pho umuntu udlula imvu kangakanani? Ngakho-ke kuvunyelwe ukwenza okuhle ngeSabatha. Ngakho-ke kuvunyelwe ukwenza okuhle ngeSabatha. Amen. So imisebenzi yesisa ivunyelwe ngeSabatha. Ubuhamba uye eSabatheni, nithi nisahleli nangu mhlawumbe uhleli nomesifazane uzithwele usefuna ukuyobeletha, isimanga sihlelanga leso. Ungakwazi ukumkhapha nimyise endaweni efanele lapha akazodeliva khona, noma uyahamba nampa abantu basengozini noma nangu umuntu udinga usizo. Imisebenzi yesisa-ke lapho, noma umuntu uyagula,
iyadingakala ngoba awukuhlelanga lokho naye futhi akahlelanga ukuthi uzofuna i-attention, ukunakekelwa ngalolu suku. Angithi yabo. So uNkulunkulu uJesu nakho siyamthola lana uthi-ke ngakho kuvunyelwe ukwenza okuhle ngeSabatha. Khona isibonelo uJesu asinikeza sona maqondana nokugcina kweSabatha. Mhlawumbe umuntu uzozibuza ukuthi isibonelo esini uJesu asibeka maqondana nokugcina kweSabatha. Uma ufunda uLuka 4:16, uLuka 4:16 uthi uJesu lo bazalwane kuthiwa-ke wafika eNazaretha lapho wayondliwa khona, wangena esinagogeni ngosuku lweSabatha. Njengokwenza kwakhe wasukumela ukufunda. Wayetholakala emasinagogeni ey'ndaweni zokudumisa uNkulunkulu. Njengokwenza kwakhe wasukumela ukufunda. Yebo. So sesizophetha, sesizogcina. Mhlawumbe umuntu angazibuza ukuthi isimo sini leso umuntu angaba naso esingenza ukuba angasamukeli isibusiso ngokugcina kwakhe iSabatha na. Khona umuntu into akangayenza athi engaba seSabatheni, yebo useSabatheni noma uthi yena uklima ukuthi uzodumisa uNkulunkulu, kodwa engasitholi isibusiso yize kunjalo uma kuzokwenzeka njengalapha amaHebheru 10:25. AmaHebheru 10:25 athi singakuyeki ukuhlangana kwethu njengomkhuba wabanye, kepha masivuselelane, ikakhulu njengokuba nibona usuku losondela. Singakuyeki ukuhlangana kwethu njengomkhuba wabanye, kepha masivuselelane. Uyabo? Ikakhulu njengokuba nibona usuku lusondela. Singakuyeki ukuhlangana. Yebo, uyohlanganyela nabazalwane, uyohlanganyela nabazalwane umuntu wesifazane, wesisi. Ngabe ukuba khona akho kuzobavuselela yena abanye, kubapha ukukhula, basaba uNkulunkulu. Uyabo? Since usibona ukuthi usuku laNkulunkulu siliya ngokusondela. So masihlanganeni kodwa sifike senze njani? Sivuselelane. Ukuvuselelana kungavuselela omunye umuntu ngendlela obonakala ngayo, ubonakala ukuthi uze enkonzweni. Uyabo? Umvuselele ukhuluma, umvuselele umile, umvuselele. So inhloso ukuthi siyohlangana laphana ukuthi sifike sivuselelane. Ukuthi hayi yena ebethi kodwa uma eyibona mina umuntu abone ukuthi kumele emsabe uNkulunkulu. Hayi ukuthi ngithi ngiye endlini yaNkulunkulu nangu ubhuti uyethi uyodumisa uNkulunkulu, uma eyibona lapho eqalaza ethi awuda Nkosi yami, kwangathi sengisendaweni lapho khona osisi abathengisa ngomzimba eze efisa ukushela noma bengazelanga lokho. Inganjanga ngimvuseleli. Uyabo? Ngoba uma engibuka ngithi khuluma wensizwa uthuleleni, kodwa kube benginesidima sikucele uNkulunkulu ukuthi sifundiseke, uNkulunkulu sifundise ukuthi simele ukubuya kanjani, ngoba kuyenza ukuthi omunye umuntu ohambile owesilisa noma owesifazane bethi uyokwenza okunye efice lesi silinge seyimina ebuye eseye ukokwenza okunye. So amaHebheru 10:25 futhi-ke singakuyeki ukuhlangana kwethu njengomkhuba wabanye, kepha masivuselelane, kakhulu njengokuba nibona usuku lusondela. Ubukhona bakho sekuhlangene kuzokhonzwa uNkulunkulu, makumvuselele omunye. Evuselele mhlawumbe indlela engiphila ngayo, indlela engikhuluma ngayo, indlela engigqoke ngayo. Evuselele abanye bafike be-discourage-ekile, bafike kungathi impela bazovuseleleka, bafike be-discourage. Ngenza isibonelo la, thokuthi mhlawumbe akanankosikazi oshumayelayo ngaleso sikhathi, umile uyincomela unkosikazi wakhe. Mhlawumbe lona usanda kufela khona umile ovele discourage-eke, lona mhlawumbe usanda kushonelwa unkosikazi. Ngithi yabo ngoba nansi indoda ayim-encourage kunalokho incomela unkosikazi nabantwana bayo. Uyabo? Incomela unkosikazi, ngenza isibonelo, incoma nabantwana bayo. Usho ukuthi lona mhlawumbe inkosi amakaze ebe nabantwana. Angithi yabo? Bancomana ubuhle, bancomana ukuhlakanipha, bancomana ama-career. Abasavuseleleki labo nalabo baya-discourage-eka, kodwa bebeze ngenhloso yokuzovuselelana. Sangisho uNkulunkulu ngasiza ngoMoya oNgcwele, ngoba iBhayibheli likhulu liqala ku-Exodus, liqala kuGenesis lize liyofika kuSambulo. So kuba sekuba inkinga ukuthi besiselishonephi iBhayibheli uma sesikhuluma izinto ezukuchophana nokuncomana noma nokungahloniphani. iBhayibheli lingaka ngoba besisuka sesiqaleni sihlanganiswe yilona. So singakuyeki ukuhlangana kwethu njengomkhuba wabanye, kepha masivuselelane, kakhulu njengokuba nibona usuku labanye likaNkulunkulu lusondela. Siyavuselelana sithule, imbonakalo yethu iyimvuselelo. Siyavuselelana sikhuluma, ileyo nhloso yokuhlangana.
Ngathi uma sengifike mina kube khona ozozibone u-0. Cha, asihlanganele khona lokho. Nami ngikucele lokho uNkulunkulu ukuthi ingabe bekho abazoba yileyo ndlela uma sekufike mina. So isimo leso umuntu angaba naso esingenza ukuba angasamukeli isibusiso nokugcina kwakhe isabatha. Uthi uma esefike laphana akavuseleli muntu. Wenza yonke into mhlawumpe enqatshwe uNkulunkulu umphambili ngenkani. Abanye baze bathi mhlawumpe u-half naked, yabo, mkhuba khona akavuseleli muntu. Unalokho uholela abantu ekutheni bone. Nabo bhuti-ke sekwaba khona amabhuluku athi ne. Ubona isitho ukuthi sijikaphi esihluzo siqalaphi. Akavuseleli muntu loyo muntu loyo. Ngazi ukuthi laba abantu besilisa abadlala i-wrestling, uyabo, osisi bengaze becabange bona ngalo mshumayelo omphambili ogqoke impahla emthi ne. Yabo, akavuseleli muntu loyo muntu. Yabo, so Amos 8 verse 5 ngicela siyifunde leya verse naye ephendula la Amos 8 verse 5. Amos 8 verse 5 uthi uma umfunda ngesinye isimo futhi umuntu angaba yisona lesi singenza ukuthi engasitholi isibusiso ngosuku lweSabatha. Uthi nithi kuyakudlula nini ukwethwasa kwenyanga ukuba sithengise amabele nesabatha ukuba sikhiphe ukolweni senze i-efa libe lincane senze ishekeli libe likhulu senze izilinganiso ukuba zikhohlise. Amen. Uthi usesabatheni lomzalwane ucabanga amabhizinisi akho uthi awuda Nkosi liyodlwane nesabatha ngoba mina sengifuna ukodayisa o-Tupperware ngizosibonela. Sengifuna ukodayisa umshwarensi wami, yabo. Sengifuna ukukoleka iy'kweletu zami bonke laba bantu abangikweletayo. So uNkulunkulu uthi uma usendaweni yakhe ingqondo yakho ungayinikeli ekudumiseni yena, usengozini yokuthi ube ungasitholi isibusiso sosuku lweSabatha, uyabo. So kuthiwani labo abaxoxa izindaba zawo zemisebenzi noma abahlela amasu abo ngeSabatha, uNkulunkulu bathatha ngokuthi labo sebenza wona lowo msebenzi ngempela. Yabo, ukuze siligcine kahle iSabatha akufanele ukuba sivumele imiqondo yethu ihlale izinze ezintweni ezinesimo sobuzwe. So umthetho uqondise kukho konke okusemizini yethu. Bonke abasekhaya mababeke phansi imisebenzi yabo yasezweni kuso sonke isikhathi samahora angcwele. Bonke mabahlanganyele ndawonye ukube badumise uNkulunkulu ngokukhonza okuvumayo ngosuku lakhe oluyingcwele. So uhambo olungadingekile, izinkulumo eziyize, ukulalela iradio noma abanye bathi i-wireless, i-TV noma izingoma ezingekho ngcwele, konke lokhu kwenza umuntu ukuba alahlekelwe isibusiso sangeSabatha. So akufanele ukuba kufundwe amaphephandaba, amamagazini nezinye izincwadi zezindaba noma futhi kuthengwe noma kuthengiswe ngeSabatha. Konke lokho nje akufuneki. Uma ufuna ukufunda ngeSabatha sifunda izwi laNkulunkulu nje elingcwele ngoba kuwusuku olungcwele. So umbuzo wokugcina namhlanje uthini? Ukugcina kwethu iSabatha ngeqiniso lapha kulo mhlaba kusilungiselelani na? Isaiah 66 verse 22 no-23. Kanti siligcinela nangaki iSabatha? Selokhu sitshelwa ngawo khona ukusilungiselela khona. So ukugcina kwethu iSabatha kulo mhlaba kusilungiselelani na? Isaiah 66 uverse 22 noverse 23 ufundeka kanjena. Uthi uNkulunkulu lapha ku-22, Isaiah 66 verse 22 kuya ku-23 uthi-ke njengokuba izulu elisha nomhlaba omusha engiya kukwenza kuya kuma phambi kwami usho uJehova, kanjalo kuya kuma inzalo yakho negama lakho, kusukela ekwethwasweni kwenyanga kuye kwenye, kusukela kwelinye iSabatha kuye kwelinye, yonke inyama iyakufika ukukhuleka phambi kwami, usho uJehova. Amen. Abanye abantu bengakubuza ukuthi ngosuku lweSabatha usuku lonke, hayi mina ngingaze ngibhoreke kanti nisuke senenzani? Ngokusizwa uNkulunkulu siya-understand ukuthi hayi ngiyenzela ukuthi le mpilo ngokusizwa uyena ngiyijwayele ngiyilangazelele ngoba ikhomba elizayo. uNkulunkulu ezulwini elisha nomhlaba omusha akazobenza kuzobe kusatshathwa lapho ngoba sifundile ukuthi noJesu wayewumsabathi, isabatha uJesu. So nasemhlabeni omusha uma ufunda Isaiah 66 verse 22 no-23 kuyavela ukuthi kuzobe kusatshathwa. So uma ezulwini elisha nasemhlabeni omusha kuzobe kusatshathwa, konke esikwenzayo silungisela lona lelo lizwe elizayo. Amen. Ngoba uma uNkulunkulu
singabuthokozeli ubukhona bakhe bomanje ukuba phakathi kwakhe kangakanani, ngoba ezulwini nje nasemhlabeni emusha ozayo abantu abazobe belapho abantu azobe sebezohlala khona ngunaphakade, angithi? So silungiselela ingunaphakade lelo ngokusizwa nguyena, ngoba awukwazi ukungakwenameli ubukhona bukaNkulunkulu manje bese uthi uzobunamela ezweni elisha noma emhlabeni omusha lokhu okuzayo. So uThixo asisize sisanda kufunda isifundo esikhuluma ngokugcinwa ngcwele kosuku lweSabatha. Masikhuleke. Amen. Alasikhuleke. Siyabonga mdala amazulu nomhlaba isifundiso usifundise sona usuku namhlanje. Nxa Nkosi usifundise okuningi ukuthi iSabatha ligcinwa ngcwele kanjani. Wasifundisa imisebenzi esifuneka siyenze ngosuku lokulungisela. Wasiqondisa Nkosi siqinisekise ukuthi usuku lwakho olungcwele lungolokuthi sikhonza wena ngalo. Zonke lezi eziyisithupha usinikezele ukuthi sisebenze ngazo. Siyacela Nkosi ukuthi sidlinze ngaleli zwi lakho, sililobe ezinhlizweni zethu, silingiselela ingunaphakade lapho uyobe usuhleli nabantwana bakho uyilanga labo lingekho lona bekhanyiselwa nguwe. Ngakho uma bekuthabela ubukhona bakho belapha emhlabeni, kanjalo kuyobe kuyintokozo nesibusiso bekwenamela ubukhona bakho ezulwini lakho noma emhlabeni wakho. Siyacela Nkosi, uyakubona ukungafuni kwethu ukulawuleka. Siyacela Nkosi usiphe ukuphenduka, sifune khona lokhu ukulawulwa nguwe. Ngoba Nkosi asikwazi ukunqabalana bese sithi sizohlala nawe ngunaphakade. Asikwazi ukuthi uyakhuluma senze isono ngenkani bese sithi ekugcineni sizohlala nawe ezulwini. Ekuboni sibonile sifundisiwe ukuthi uLucifer wenza lokho, uNkulunkulu wakhuluma yena wabeka wakhe waxoshwa bese thina sizongena. Lokho kuyinkohliso enkulu kuwo wonke umuntu nalokho emkhanda lakhe. Sicela Nkosi usiphe ukuphenduka, sizibone ukuthi sigone kangakanani, siphenduke nje sonke kuleyo ngqondo yethu emva kokuthi usifundise leli zwi lakho. Nkosi, sizibone ukwehluleka kwethu nokudinga kwethu. NgoJesu siyakhuleka. Amen.